Kwashona 13 ngasala. Ukusindiswa lokho. Andibonge igama lenkosi. Jesus. So uJesu uze kanjalo kumuntu. Yeah, Jesus. Ukuzosindisa abantu ezonweni zabo. Kuyabonakala ukuthi isono senza sife. Yeah. Yes. uNkulunkulu uthanda bonke abantu, into angayithandi isono. So kuze umuntu wakhe ahlengeke fanele amhlukanise nento embulalayo. Uyabo ukusindiswa kusho ukuhlukaniswa komuntu nento embulalayo. Yeah. Jesus. Glory to Jesus. Uma ubona ukuthi ingane izodla ushevu iphuza umuthi wamagundane, kuzisinde fanele uyihlukanise nomuthi wamagundane ngoba uzoyibulala. NoNkulunkulu usihlukanisa nento ezobulala impilo yethu. Isono siyitransport yokusa umuntu ekufeni. Glory to Jesus. Noma ngabe sinamasithi antofontofo ngoba abanye sibabeka kuma-leather seat bahlale babe comfortable. Jesus. Kanti transport basekufeni. Andibonge igama lenkosi. Abanye sibahlalisa kosofa, abanye sibahlalise kuma-mansions, kanti abasekufeni My God. sibadrivisa ama-messages phansi, kanti transport ekusekufeni. Ngokuba uNkulunkulu Yes, Lord. akayithumelanga indodana yakhe ukuba yahlulela izwe, kodwa ukuba izwe lisindiswe ngayo. Jesus. Le ndaba esiyifundayo kaJoshua lithi izwi likaNkulunkulu, uJoshua wathumela amadoda amabili ukuba yohlola izwe ababeya kulo kuyiJerikho. Lithi izwi likaNkulunkulu lamadoda afika ngenisa komunye wesifazane owayenegama elingazwakali kahle. Ngiyaqala ukulifunda. Cela ungifundele uverse 1 wakhona. Oh, Jesus. Iy'ngane zivala amadlela. Yo. Sifuna ukuzwa nje ukuthi lo wesifazane Wephila mpilo. wayemuntu onjani, Oh, Jesus. obizwa ngaliphi igama. Hayi ngoba inhloso yethu ukudicilela isithunzi sabantu besifazane siyabahlonipha. Kodwa sifuna ukuzwa nje, hayi wena lo wesifazane lo uRahabi, Yebo. ukuthi lithi iBhayibheli uRahabi wayenjani. Wenjani? Awu Nkosi yami. uJoshua indodana kaNuni wathuma ngasese eseshitini amadoda amabili abe yizinhloli, wathi hambani libone izwe laseJerikho. Basuka bafika endlini yesifebe esigama laso linguRahabi, balala khona. Awu Jesu. Amadoda athunyiwe angenisa endlini yowesifazane owayenaleli gama elishiwo iBhayibheli. Jesus. Glory to Jesus. Lithi izwi likaNkulunkulu uma engenisa lamadoda Nkosi yami. basebezwa baseJerikho, inkosi yezwa ukuthi kungathi kunamadoda waIsrayeli angenile ukuzohlola izwe. Lithi izwi likaNkulunkulu lo wesifazane wawathukusa
Yeah, Jesu. Lamadoda amabili wayesekhanda intambo eyayibomvu umbala wawo, Jesu. wavula ifastela lokuba lamadoda ehle ngayo lentambo. My God. Lo wesifazane wayeseba nesicelo kulamadoda amabili. Cela sisifunde lesicelo 16, 17, 18. Oh, Jesus. wathi kuwo khuphukelani entabeni, funa abanixoshayo banifice, nicashe khona izinsuku ezintathu, ukuze abanixoshayo babuye, andukuba nihambe indlela yenu. 17. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho osifungise sona. Cela ungifundele u12 no13. Ngalokho ake nifunge manje uJehova kimi, njengokuba nginenzele umusa, Yes. ukuba nani niyenzele indlu kababa umusa, ningiphe uphawu oluqinisileyo, nisindise ubaba nomame nabafowethu nawodadewethu nabo bonke abanabo, nophule imiphefumulo yethu ekufeni. Oh, yes, Lord. Isicelo sika Rahabi Nkosi yami. kulamadoda amabili. Wacela ukuthi cela nisindise ubaba nomama nabafowethu nodadewethu nabo bonke abanabo, nophula imiphefumulo yethu ekufeni. Oh, yes. Isicelo sokuthi ngamanye amazwi awusindise indlu yami, Yes. sindisa ifamily yami, wophula imiphefumulo yethu Ekufeni. ekufeni. Yes. Lamadoda cela usifundele u17 no18 again. Ayesethi amadoda kuye, thina asinacala ngaleso sifungo sakho osifungise sona. Yes. Uma ekufikeni kwethu ezweni ungabophi lentambo ebomvu efasiteleni osehlise ngalo, uzibuthele endlini yakho uyihlo nonyoko nabafowenu nabendlu bonke bakayihlo. Yes. Asinalo icala Hey, Jesu. uma ekufikeni kwethu singayifici lentambo ebomvu efasiteleni Hey. eyenziwe yawuphawu. Jesus. Lamadoda aka-Israyeli umethula ireport, afika iveza ku-Israyeli wonke Yeah, Jesu. ukuthi madoda empi ningalenzi iphutha My Jesus. lokuthi uma sihlasela iJericho Yeah. sihlasele nendlu okukuyo Intaba. uphawu lentambo ebomvu. Yeah, Jesu. Alibonke igama likaJesu. Yes. Ay. Madoda ningalenzi iphutha Nkosi. lokuthi ekuhlaseleni kwenu Yo. kuhlaseleke nendlu Nkosi. enophawu lwentambo ebomvu Oh, yes. Ay. Thank you. olwalisimbolize igazi likaJesu Jesu. elapheqwa amakhothameni eminyango Jesus. u-Israyeli eseGibhithe. Kuthiwa nala umbhubhisi umefika umebona uphawu lwegazi, Awadlule Jesu. wonke umuntu ongaphansi kophahla Yo. lwendlu enophawu lwegazi, Jesu. loyo muntu uyosinda. Oh, yes, Lord. Uthini uverse 19? Thank you, Jesus.
Yes. kuyakuthi yilowo nalowo ophumela ngaphandle kweminyango yendlu yakho igazi lakhe libe sekhanda lakhe. Amen. Yeah, Jesus. Kuyawukuthi yilowo nalowo Yeah, Jesus. ophumela ngaphandle Yeah. noma ngabe ubaba wakho noma ngabe uma wakho Hey, noma ngabe indodana yakho umephuma nje. wathi umephuma ngaphandle Hayi, Jesus. alibonke igama likaJesu uNkulunkulu usenzela i-provision yokusinda ngoJesu wathi uma uphumela ngaphandle Nkosi. uma udecide Yawu. ukuphumela ngaphandle kwendlu enophawu lwegazi Hayi. you are responsible for your death Hayi, Jesus. alibonke igama likaJesu Ah, uma uyeka lomusa wokuthi usinde you are responsible for your death i-provision is there oh my God. Hayi. uma uNkulunkulu ethi abantu abangena endlini ukuze basinde when you decide to phuma unethwe imvula you are responsible for your life for your decision you will face ama-consequences of your decision asingabi nacala thina okwethu kushumayela uJesu kuwe athuma umnqaba you are responsible ngokufa kwakho Oy. Nkosi yami. Hayi baba. asinacala My Jesus. athi la madoda Ay. Makhabusha. haleluya Oh my Jesus. athi la madoda asinacala thina okwakho qiniseka ukuthi indlu yakho ifika usendlini ngesikhathi sokuphuma Oh my Jesus. the tricky part ukuthi awashongo la madoda ukuthi usuku nesikhathi kobe kunini Oh Jesus. ngamanye amazwi any time of the day Israel can come Thank you. nathi asinikiwe Hayi Nkosi yami. umzuzu nehora uJesu azobuya ngayo kodwa silindile Yesu singaphakathi. noma kwenzeka Yo. usathane efuna ulunguza ubuye umqondo ukuthi hayi Hayi. uma ukufa ngangifica ngaphandle Yesu ubhubha nokubhubha Jesu. I will face the judgment Oh my God. kodwa see intention kaNkulunkulu ukuthi wena ufe uyebhujisweni uNkulunkulu walithanda kangaka izwe wanikela ngendodana yakhe ayizele uyodwa ukuba ilowo nalowo okholwa iyangabhubhi ongabhubhi okholwa uye alibonke igama lenkosi i-provision isiyenziwe but kuku-decide Oh my ukuthi ufuna ukuphuma endlini enentambo ebomvu Oh my God. indawo ehlelelwe ukusindwa kwabantu uJesu ayikho indawo enye ehlelelwe ukusinda kwabantu sisinda ngoJesu sesothandaza i-provision isikhona ukuthi usinde intambo yokukudonsa emgodini kuwo uJesu ngindlela neqiniso nokuphila akakho ngaya kubaba engayingamba ayikho noma ngabe kuthi uhlakaniphile khona abantu abahlakaniphile abakwazi ukurobha even escape i-judgment ejele eboshiwa escape
okanye athola amaloya angcono akwazi ukukhohlisa edlwengulile aphuma ahambe ngaphandle discharge. Kodwa la siya ngoJesu. uNkulunkulu siya ngoJesu. Angiyina ngesonto lami ngiya ngoJesu. Abanye abantu badecide ukubambelela esontweni angabambeleli kuJesu. Nangu uJesu wenziwe wayiprovision yokuthi wena ungafi. Hallelujah. Glory to Jesus. Alibonga igama lenkosi. Sesiyathandaza. Sela fundabeni. Uzosithandazela my brother. Asivala amehlo sesiyathandaza. Thank you Jesus. Nanku umthokosisi nangu Sesiyathandaza ngegama likaJesu. Izwi lenkosi libekwe lacaca namhlanje. Kuthiwa ngokuba uNkulunkulu kayithumelanga indodana ezweni ukuze yahlulele izwe. Kodwa uNkulunkulu uyithumele indodana ezweni ukuze izwe lisindiswe ngayo. Hayi indlela ewuJesu. Nali iqiniso elikhululanayo. Nangu umlamleli. Sengiyathandaza ntambama egameni likaJesu. Hayi intambo yokubambelele uJesu. Ungazizama zonke izinto. Kodwa uJehova engayakhi indlu. Abakhi bayo bayakhelise. uJehova ulinde umuzi. Abalindi bawo balindelise. Uphi wena? Where are you, Adam? Siyathandazela ntambama. Nangu umthokozisi, nangu uJesu oyindlela neqiniso lokuphila. Okholwa uJesu ukudlula ekufeni angene ephileni phakathi. Uma ukholwa uJesu kukhona izinto ezisukayo empilweni wakho. Lithi iBhayibheli bonke abamamukelayo wabanikeza amandla negunya lokuthi babe abantwana bakaNkulunkulu. Umuza uJesu bayisidalwa esisha, izono zakho zithethelelwe. Wenze njani ngokuba uNkulunkulu ayithumelanga indodana ezweni ukuze yahlulele? Uma uNkulunkulu eletha uJesu emhlabeni, uthe umfowethu ulethe iprovision yokusindisa ukuphila kwakho ukuze nawe ube ngaphakathi kulombuso kaNkulunkulu. Kuthi noma wenzekani ngaphandle ufanele umkhumbi kaNoah. Bonke ababengaphakathi emkhunjini basinda, kodwa abangaphandle bafa. Umuntu ophilene naJesu ufila, ngikhathali ukuthi unjani. Uthi okhuluma kahle ukufa ukuphila uhlukene noNkulunkulu. Separation between God and man is called death. Basibuza ukuthi ukufa yini? Ukuphila komuntu ephila engahlangene noThixo. Nangu Jesu ntambama. Give me a sound yenototha. Funa inhliziyo yakho. Nangu Jesu wenzela umusa. Awulale msindo imithwalo. Come as you are. Wasunjalo ukuthi siyathandazela. Ngoba uNkulunkulu uyamthumelanga uJesu ezweni. Ukuze ahlulele izwe. Bathi into ayizele yinye. Ukuzosindisa nofuno olahlekileyo. Uma ungekho uJesu ulahlekelene noThixo, uyafuna, uyawubhekabheka. Nathi sizonethisa singabantu. Sizomnyenga sizothi buyisana noNkulunkulu. Remember your Creator. Khumbula owedalayo. Kukhona umuntu owakwenza.
awusenzanga ngiyazina ukuthi uJehova uNkulunkulu uyosendlele basibe ngabantu lezimvu zedlelo lakhe. Uma ungezi kuJesu ungaphakamela owakudalayo, ungaphakamela owazi innermost being of you. uNkulunkulu wazi izinto zakho, wena odinga uye ethile ukuze uzibone. Ungayanga uye ethile uwazi ukuzibona. Siyathandaza ngicela sibalamele. Yabona kunento engiyithandayo, angikwazi ukungayisho lento ukuthi ufile uma ungekho kuJesu. uJesu wondla abantu ngezikwa nofishi, akhuluma athi kodwa ngizile ukuba nibe nokuphila nibe nakho kuchithime, ngoba yimi oyindlela nokuphila, ngaphandle kwami akekho. uNkulunkulu ngamthumelanga uJesu ezweni ukuzobala izono zakho. Asikhathanga ukuthi wenzeni, akakhathazekile uNkulunkulu, kodwa wathumela isolution enguJesu. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba uKristu uJesu. Uyabona uKristu uJesu, uNkulunkulu uqamba amazwi umshwefa uthi angabi ngolahliweyo. Alibonga igama lenkosi. Namhlanje nayo intambo ewuJesu ubambelela. Nali igazi elithethelela izono, nali igazi elikhuluma ungcono negazi ka-Abel. Nawo ukhulula ngokupheleleyo, nawo wenze umsebenzi opheleleyo. Siyathandaza ngegama likaJesu. Siyancenga ngobubele bukaNkulunkulu. Nawe Jesu ongasazanga isono wenziwe isono ukuze wena uthole iposition engcono. Wewe ngolungileyo kaNkulunkulu. Siyathandaza ntambama, siyakuncenga. Simila lapha singamanxusa kaKristu wabafela bonke, ukuze kuthi bonke abakholwayo bangayiphileli bona abaphileleyo wabafelayo. Awenze umthokozisa uNkulunkulu ngaphandle kokholwa. Osa uNkulunkulu kumele ukholwa ukuthi ukhona nokuthi umvuzo laba abamfunayo, ukuze ukholwe indlela uJesu. Alibonga igama lenkosi. Uyaphuma-ke ngomlomo wakho ilula lento, ukholwe ngenhliziyo kube ukusindiswa, kube isidalwa esisha izono zakho zithethelele. Ngiyancenga ngicela ukuthandazela namhlanje. Ungaxolelwa yonke into wayenza, oyaziyo nongayaziyo. Ngicela sibalamele, ngicela siphakamisa izandla zethu thina sithi Jesu, izwi lakho. Wena othi Jesu ngiyakudinga empilweni yami, wena owathunyelwa ukuze uzokhulula ukuphila kwami. God bless you my brother, God bless you my son, God bless you, God bless you. Ngiyabona lezo zandla, ungasabi lo muso ongaka omangalisayo wenzelwe wona wena. Tumhlabele hayi ngoba ngingcono, hayi ngoba ngenze kahle, kodwa khona into okuthiwa umusa. uNkulunkulu asusa indodana yakhe ayithandayo ayithumele ezweni. Lithi iBhayibhili okholwa yiyo akahlulelwa, kodwa ongakholwa indodana it's already condemned. Selehlulelwe, sekegwetshiwe, uhamba ethwele ulaka likaNkulunkulu. Ungakholwa uJesu ngoba uNkulunkulu wanikela wonke amagunya esandleni sendodana. Ngicela siphakame sithandaze. Nalabo ungaphakami lonke, laba abaphakamise izandla ngicela niphakame. Ungabasaba abantu. God bless you, God bless you. Ngeke ungasabi. Ngeke ungasabi. Uyazazi indaba yakho noJesu. Ngeke ungasabi. Ngeke ungasabi. Udinga uJesu, ngeke ungasabi. Ngeke usuku. Kufanele zikhule inhliziyo yakho. Ungalizwa izwi namhlanje ningazenzi likhule inhliziyo. Nanti ithuba lakho. Balahlekelwe i-opportunity. Jesu uze kuwe, uzosindisa, uzofuna nokusindisa okulahlekileyo. Uyafuna ezulwini. Ngisondele ngaphambili ngizange umthandazeli. Ngisondele. Thank you Jesus. Ngisondele. uNkulunkulu ayithumelanga indodana ezweni ukuze yahluleliswe ukuba izosindiswe ngayo. Siyabonga, uyasindwa imithwalo yena lonke isindwa ngefulalekayo. Uzalo. Thank you Jesus. Akekho yini osalayo. Angabikho osalayo mhlaba ngcwele beyobizwa. Ngoba ziyovulwa incwadi nenye ivulwe.
elingatholakala igama lakhe ey'ncwadini zokuphila. Asikwazi ukuthi i-eternity yakho uyechithaphi. Lini ithemba lomuntu ongena Jesu? Uyophelelaphi na? Uyophelelaphi? Siyakuncenga-ke manje last round. Wena othi uJesu uyacela athethelele izono zakho, ucela ukuba isidalwa esisha, sondela sikuthandazele. Sondela sikuthandazele. Uzobathandazela abamhlabeni. Isho ngomthandazo kuba kwami sizothandazela. Ithi inkosi uJesu namhlanje sizwile izwi lakho la yahlula inhliziyo yethu. Siyakholwa ngenhliziyo yethu ukuthi indodana kaNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu wavusa kwabafileyo. Siyavuma ngomlomo wethu ukuthi uyinkosi. Sithethelele Jesu zonke izono zethu esizaziyo esingazaziyo, sihlanze ngegazi lakho elikabileyo. Senze isidalwa esintsha. Siyabonga namhlanje Jesu ngomuso osenzele wona. Amen. Oh Jesus. Baba wethu ongcwele, Ngegama likaJesu. unemicabango emihle ngathi, Oh, unemicabango emihle ngomuntu. Bheka nje ucabangile wabheka kwaphila. Ngenxa yemicabango emihle yakho wazokhulula ukusindiswa kwabantu bakwaphila. Wathumela indodana yakho uJesu ukuba izosebenza kwaphila. Ingezile uzokwahlulela abantu bakwaphila, kodwa ukuze basindiswe nayo.